Sanibonani babukeli bethenjiwe TV. Ngiyanamukela ohlelweni lethu la namhlanje. Igama lami nguThando Isibongo kwaMseleku. Namhlanje ke angihambi ke ngedwa, ngivakashele ugogo lana, ugogo uLanga Libalele, ongugogo ongumelaphi wendabuko aphinde abe ugobela. Kodwa ke angizomchaza kakhulu ngoba ukhona naye leduze kwami uzokwazi ukuthi azazise aphinde abingelele kubabukeli emakhaya. Ngiyanibingelela babukeli ekhaya ugogo Langa Libalele insizwa kaMaduna ngothanda ngathi majolo. Ngiyajabula ukuthi sibe nani futhi sinisize nilapheke. Hayi wayibeka kahle ugogo ukuthi uyajabula ukuthi anisize niphinde nilapheke njengomuntu omlaphi wendabuko osesize abantu abaningi. Namhlanje ke sivakashele ugogo lana, sina ukumvakashela kwabalandela inhlelo zethu, sizobuza ngolwazi njengomuntu osenesikhathi eside eglendima okulapha ngokwesintu. So sivakashele yena ukuthi azosifundisa sicathulise kwesingakwazi noma kwabanye abasazohamba le ndima efana neyakhe, bazi ukuthi izide ekufuna baziqaphele endleleni nokuthi kahle hle kule ndlela kona kuhanjwa kanjani. So isihloko sethu namhlanje ukuthi ogobela ngabe uyakwazi ukuthwasisa usanda kuphuma ephehlweni noma kumele ube nesipiliyoni nawe ukuze uzokwazi ukuthi ungaqala yini ukuthwasisa. Okusho ukuthi mangiyibeka ngifaka namagama esilungu ukuthi iyadingeka yini experience ukuze ukwazi ukuqala nawe uthwasise noma uyakwazi ukuthi straight from ephehlweni nawe uhambe uthi usuyathwasisa. Gogo Langa Libalele, ngicela ke namhlanje usicacisele kulento. Ngicabanga ukuthi baningi abafisa ukwazi ukuthi mhlasimbe khona othasayo sephehlweni manje ufisa ukwazi ukuthi mangiphuma la ngingakwazi ukuthi mhlasimbe ngihambe nami sengiyothwasisa. Mhlawumbe ugobela wakhe akamchazelanga ngendlela ekuyiyona, ngisho ukuthi khona ugobela abachaza ngendlela ekuyiyona, kodwa ngizama ukucacisa kuleyo ndawana. Ngithokozile bami. Ukuthwasisa asibo bonke abogobela abazothwasisa. Asibo bonke abantwana baphiwe ukuthwasisa. Uma ngabe uceda ukuthwasa, abanye bathi mabasathwasa bese kukhona umuntu omthwasayo aloka ayithwasana. Athi ngibona ugogo bani. Ugogo bani uma sekaphumile uthatha lo mntana oqala ulobola ngaye kubaba wakhe. Umntana oqala umthwasisi ulobola ngaye. Why idlozi lenze njalo? Uxolisa ukuphulula imgogo, ulobola ngaye kugobela wakho wena lo othwasekile. Yebo. Okay. Mawulobola ngayo akusho ukuthi wena manje uyogobela uyohlala ekhaya. Uyeza njalo uzobona ukuthi idlozi likhishwa kanjani, uyafunda. Uyeza njalo ubheke ukuthi umntana wakho makafundisa imithi kwenze njani. Phela mayenzakala kuwe usese stress and confused, awuboni. Kodwa mase manje bakufundisa ngomntana wakho so ubona kahle ukuthi ongamshayela, ongamfundisa imithi, baba ongifundisa ukuthi ngimise emanzini, ngikwazi ukumkhansela makanenkinga. Uyaqala ukufunda manje ngalomntwana. And then mawuqedile ke lo mntwana uyathwasa ekhaya. So nomntwana olobole ngaye ukugobela, ubiza ugobela wakho gogo, wena ubiza baba. So kingena elinye ithwasa. Le thwasa malingena selukuwe. So ne experience ukuthi ithwasa idlozi ulikhipha kanjani. Ithwasa ulifundisa kanjani. Ethi ngikutshele izingozi esihlangana nazo. Abogobela abancane especially abafana abathwasisa kodwa sekunamantombazana nawathwasisayo. Ngizothi mangithi under age ngizokhuluma ngomuntu under 21 ngizosho njalo. Because labantu basesena ama feelings ana yakijima. Labantu laba aba understand ukuthi mawusedlozini inyama iyafa. Mawusedlozini inyama iyafa makhehla. Umuntu osedlozini osaloka khalela uyazi ukuthi unesilwane or une problem. Because mawuqala ungenwa elabantu abathandi namadoda ay20. Indoda onayo unayo. Mawusuka kuyo ungaze uhlale nje unganalutho. Kahle hle abantu esibiziwe bekufuna ngaba sinamadoda. Sahawukela ukuthi sibe nabantwana babonyankwabe bashayela isigubhu. Ngoba uma ngabe singana bonyankwabe umsebenzi benye ukuqhubeka ufuna kuyonca umntwana lapha nalapha ukuthi azokusiza ukushayela isigubhu. Kodwa manje sibona sekuthwasisa abogobela abancane. Abogobela abancane batshela abothwasa abantwana abangazi lutho. Let's say kini asikisi ukhule ngomthandazo uyangenwa idlozi. Idlozi mali ngena ugobela uyakutshela ukuthi ngo12 fanele ngiyokufaka idlozi. Ulala nawo ngo12. Ayikho leyo nto leyo. Idlozi alingeni ngecansi. Idlozi alizange lingene ngokuthi ugobela fanele angene ebhavini, ugobela womama ayofaka ubaba ebhavini afike amthele ngamanzi ambone. No. Uma ngabe umuntu umthatha umise emanzini
afake ishort pen yakhe umbheka ngelihlo lika mntanakho awusabheka ukuthi indoda kabani asindoda kabani sokumntanakho let's say ungena edlozi una 7 njengami uma ngabe ngiyofaka abantu ebhaveni do you think ukuthi ku right ukuthi ngithatha ubabo ona 60 years ngimkhumulisa ngimfake ebhaveni akukho right angibizelwa ngaleyo nto ngizolapha lento kulomuntu why fanele izigijime sengasaqokanga so at the end of the day ukukhalela bobaba kakhulu bogobela ukukhalela amathwasa nokukhalela ama-patient niyasithukisa kuyasibulala ingakho sithi umuntu noma sekana 60 years athwasisa inyama mayife abantwana abancane iproblem yabo is mase bangena enkingeni balele namathwasa akasazi nokuthi lo mntana abantu umlungisa kanjani ubonakala sekabuyela ekhaya sokumuntu ogijimayo ogijima utshwala ugijima amadoda sekathengisa imizimba ngoba manje uconfused ungene lapha acabanga ukuthi uzothola usizo but makafika laphana same thing kade yenzakala kuye estradeni abogobela bayenza kuye another thing lo mntwana abazali bakhe babhadala ugobela abanamali ukunika lo mntwana amazimba nani ugobela uthatha advantage ukuthi qala ngikunika imali yamazimba fanele ukuthi wenze 1 2 3 qala ngiyenza 1 2 3 ufuna ukulala nami hayi abogobela nje kuphela kuyenzakala namadoda abogobela alale namathwasa because of i-advantage ukuthi umfazi wami akanginike isikhathi umfazi wami uhlala busy nani so ngizolala nani because ninesikhathi so iyayenzakala abomama gobela bathatha abantwana babafana balale nabo this thing faneke iphele ngoba alikho idlozi elingena embhedeni akukho lapho sithi masithi siyafemba sifemba umuntu ngaphakathi kombhede uyaqoqa umuntu aphelela azihloniphe idlozi lithanda umuntu oyihloniphile idlozi angeke ulibone liphuma lingena la uma ngabe ungashadwa la uphume lapha uyakezwa qala ubonisa ukuthi idlozi lifuna umuntu oclean uzuphuza nezimbizi zokukhipha igazi lalo yamuntu ukuze ube right idlozi lithi mali ingena kuwo kunuka umuntu oyiwani uma ngabe ungena la uphuma la ungena la uphuma la uqina soyothwala because awunakile ufana nomuntu ethi namhlanje makavuka afuna ukwenza into uyayenza makafuna ukwenza into uyayenza kuyafana nokuthi awukwedlozini siyaqela everything so ingakho sithi abogobela abancane mabahlale phambi kwabogobela abadala babafundisa indlela bangajabuleli ukuthwasisa bajabuleli ukuthi utshwala buzoba khona imali izoba khona ayizobasebenzela into leyo abantwana babogobela abonyankwane bathatha advantage balale nabonyanko namathwasa amancane ugobela ebesethi mistake athi vale ungayikhuluma kuzofa abazali bakho ayikho leyo nto akunabazali abazofa phuma uyo reporta lento it's a rape ye police station ayikho indaba yokuthi ugobela uma ngabe akwenze into secret hamba uyo reporta alikho idlozi lombhede alikho idlozi le sex bogogo nabomkhulu nabantu abangimamele alikho wayibeka yacaca lento ugogo wayibeka safunda nokuningi ngaphezulu ngisho kombuzo ebese ubuzile sijabula kakhulu gogo ngendlela usiphendule ngani ngicabanga ukuthi nombukeli lapha ekhaya uphendulekile esihlokweni sethu namhlanje ukuthi kushuthi kahle hle uyasidinga isipiliyoni before kube ukuthi nawe usungakwazi ukuthi ube ugobela ngokuphelele ukuthi usungathwasisa ngaphambi kokuthi ngeke uvane usiphumele ephehlweni uhambe uyothwasisa ungakabi nesipiliyoni esifanele sibonga kakhulu ke ukuthi usilandele namhlanje usijoyine futhi kulolu hlelo lethu sengathi futhi ngokulandelayo ungaphinde futhi usilandele sicela ke ucomment la kule video usho ukuthi wena ngabe yini ofisa ukuyibuza kugogo la ngalibalele akusize akuphendule ukuze mase semvakashela ngenye ilanga sikwazi ukuthi sibuze leyo mbuzo oqondene naleyo nto ofisa ukuyazi ngabe gogo la ngalibalele sesizovala nje ubukeli lapha ekhaya office ukwazi ukuthi angaxhumana kanjani nogogo ngabe utholakala kanjani abafuna ukuqhomana nami bazohlangana nami ngoqingo ama number wami 060 3889753 indlela ezongithola ngayo ngizokwazi ukunika i-direction noma ngizokhuluma nawe ukuza kugogo la ngalibalele ngicela uphahle ubuze idlozi ukuthi indlela yiyo na ivalo lakho yilo elizokutshela ukuthi yiyo ungavela uphakame nje ujabulela ukuthi ngiyobhadala ngiyoyenzani bantu yekelana ukudliwa yekelana ukufuna into ezisheshayo lapheka uphole ukwazi ukuphila njengabanye abantu
Thokozani. Sibonga kakhulu babukele emakhaya siyaphinde sizicelele kakhulu ukuthi ulike le video uphinde uyishare futhi nabanye abantu obona ukuthi bangalidinga lolwazi ekade ugogula ngalibalele sifundisa ngalo. Ungakhohlwa ke futhi okubaleka kakhulu ukuthi usubscribe kule video. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho ukuthi ubuke le video kuze kuzofika kulesi sigaba. Siyathemba ukuthi sizoba nawe futhi nangokulandelayo. Thina ke nogogula ngalibalele sesihembe.